Siphinde sibingelele kwi-Letters Media House ngingusifisa uNkonzo ufela iqiniso sila kwaceza kwi-Career Expo ehlelwe ngabantu abasha ukuze bethuthukise abafundi. Eduze kwami nginanangu uMaganga uthishela nayo beyingxenye yawo lo mcimbi lona wokuthuthukisa abantu abasha. Simbizeke la njengothishela kodwa ke ubefike lapha ezojabulisa abafundi. Asibingelele Maganga. Kodwa umdala niyaphila. Hayi siyaphila mfowethu. Umbono ofike nabantu abasha ukuthi benze le initiative lena benze i-Career Expo. Ubuka kanjani wena njengomuntu owuthisha ofundisa abafundi? Mfethu bathe bame approacha nje oqhakaza nethimba lakhe asebenza nalo ngajabula kakhulu einganeni zakithi ngoba iningi lethu esikhule phambili lesingayisibonke nje sishaye ungabinalo ulwazi okuningi ngabe mhlambe akuyikhona lokho kuyikhona njengamanje. So kufanelekile ukuthi mase ukhona nathi kubona okuncane sikwaziyo sikudlulisele entsheni ukuze izosizakala singabi abantu abangenayo umsebenzi emphakathini kodwa kube kukhona okuncane esikwaziyo. So ngijabule kakhulu ngiyafisa ngathi unyaka nonyaka kungenzeka futhi ke mina ngiyathembisa nje singama ukuthi na kanjani uyohlezi ngiyeseka ngaphandle futhi kwenkokhelo ngoba kusekhaya la uma ngisiza abantu bala ngisiza ingane zasekhaya ngisiza umphakathi wakithi kusasa uzoba enye into. So nje ngijabule kakhulu ukuthi lento ela inhle sesibone eindaweni ezikude namhlanje la kithi. Njengomuntu osesemehlweni abantu bhuti ungathini mangathiwa ucela ama sponsors ukuthi exhase lo mcimbi lo ukuze uqhubeke phambili? Ilipho ngaledlulisa nje igama ukuze ama sponsors esondele ezoxhasa umcimbi uze uqhubeke unyaka nonyaka? Omasipala iphathimandla zonke amakhansela nani siyacela Nkosi yami ukuthi makwenzeka ukhona into eyenziwa intsha abasondele besilekelele ngoba kuba buhlungu ukubona intsha igxila kakhulu ezidakamizweni ebugebengwini nanani ngokuthi support asiyithole yanele. Uyabona nje ukuba beuqalile abafowethu kufanele ngokuzayo ngempela kube ukuthi izinga lenyuka abasilekelele omasipala bonke nje abantu abangaba namandla osomabhizinisi endaweni ngiyayicelela nami ngoba ngisho ukuthi nami ngiyayinikela ngomsebenzi wami engiwenzayo ukuthi na kanjani ukuxhasa lokho ukuze abantu beze bezosibona la sizofika na kanjani. Siyacela ukuthi bonke abanganosiza abanganoxhasa abasilekelele into ethi iqhubeke phambili. Sengiphethe Maganga ngifisa ubuke naye icamera njengothisha nomsebenzi eseniwenzile ukuphusha ama syllabus akulonyaka ukubonisa umfundi ofuna ukuphumelela ngoba futhi asekho isikhathi sama final exam, asekho isikhathi kahle hle sekuzobhalwa vele ukululeka umfundi ukuthi kuphi okumele kwenze ukuze ngoJanuary mase kuphuma ama results kwazi ukuthi iKZN iSouth Africa yonke si proud ukuthi iperforme kahle. Ngiyaye ngithi ke mina einganeni zami mfundi ukufunda kumnandi kodwa kubalekile. Yonke into ebalekile ayimnandi bese ngenza sibone ukuthi yabona ayikho into emnandi ukusuka la siyele nje mhlambe siyongcebeleka siyopesa nanani kodwa igcineni kusuke ngeke usisize ngalutho bese uthi lokho kubalekile kunzima ukuthi sikwenze. So ngiyaye ngithi ke faka amandla okugcina entweni nje uyibonayo ukuthi ibalekile izokulekelela. Zincwadi kuphela ke iphasisa umuntu akuzona indaba akuzona ini akubona abangani. Once wayitshela ukuthi sekuyingami manje ngizophuma ngingedwe ephepheni ekhaya isimo sami nasekhaya saziwa yimi kuphela into zakho ziyalunga ufocusa nje encwadini uyinikele uyitshela ukuthi lezi inyanga ezisele ufele encwadini kuphela. Maganga mfowethu sibonga inhlonipho yakho nokusibekezelela nje ukuthi sibe khona lapha. Awubonge nje kubabukeli ekhaya ngokuthi sitholele lithuba. Mfowethu siyabonga kakhulu ithuba nawe uzayo nibe nathi. Siyabonga.